nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sizoqhubeka ke nenkonzo yokugcina yanamhlanje. Sibonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke osekwenzekile. Sibonge noMasikhwaya esesinandisele ngokucula. Nani nonke ke ngokucula kwenu siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sizoqhubeka ke nezwi lethu uMalaki chapter 4 uma ngikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, siphambi kobuso bakho, sicela ukube phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele. Ukhulume kithina kube lona loyo ezwe lokhu umoya akushoyo ebandleni. Sinikela wena uqobo lwethu, thulisa inhliziyo, thulisa umoya. Ngiyala yonke imimoya yasesihogweni ukuthi ayinasabelo ngaphakathi nangaphandle. Siyacela Nkosi ukuthi usibiyele, sinikeza wena udumo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Asithembe izosebenza ngendlela ngiqhubeke. Sizofunda ke Malaki chapter 4 verse 1. Ukhona ongangizwa lapha emuva? Ngezwakala? Okay, ngizozama ukuphakama izwi. Verse 1 chapter 4. Ngokuba bheka lweza usuku luvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenzokubi bayakuba ngamabibi, liyakubashisa lolu suku oluzayo, usho uJehova Sebawothi. Lungabashiyeli impande nagatsha, kepha kinini enilesaba igama lami, kuyakuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo, liyakuphuma nitshekule njengamathole esibaya. Sikhuluma ngosuku olukhulu lukaJehova, lapho eyohlukanisa khona amabele namakhoba ashanele isibula sakhe. Ngiyethemba ukuthi amabele niyawazi kule ndawo. Amabele kwakuvutshelwa ngawutshwala. Amabele limnandaba idoke lamabele. Kodwa ke mayivunwa amabele abekwa esibuyeni abhulwe, bese ke efakwa ke emqomeni. Bese uyawela umela kunomoya khona amakhoba aphephetheke bese kuhlala amabele esibuyeni. Niyayazi le ngikhuluma ngayo? Awaniyazi. Yaziwa abambalwa abadala uma ukuthi yenzeka kule ndawo. Lisho njalo izwi lenkosi kuMathewu chapter 3 verse 12. Lithi ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe, uza kushanelisisa isibuya sakhe. Abuthele amabele enqolobaneni yakhe, kepha amakhoba uzawashisa ngomlilo ongacimekile. Amakhoba kuphephesana olumboze amabele. Amabele ibele lihlala kwikhoba. Uma ke sekubhulwa amabele kuyahlukana amakhoba namabele. Bese ke kuthathwa amabele efakwa embengeni, iwelwe indawo kuthiwa ukuwela. Ngesikhathi uphephetha umoya amakhoba alula aphephetheke. Kodwa khona amabele ahamba namakhoba angafuni ukuhlukana nekhoba. Bese kuthi makuthathwa amakhoba ayashiswa uze seliqhuma ibele seliqhuma phakathi emlilweni ngoba livumanga ukuhlukana nekhoba. So kabantu abangahlukani nezono kuthiwa ibona bayosha kakhulu esihogweni, kobe kuzwakala umsindo wamakholwa ekhala ukunomsindo wabantu abangakholwa ngoba iqiniso bayalazi abalilalelayo. So ke kufanele ube yibele uhlukane nekhoba
njengoba ikhoba-ke limboza ibele, nathi lo mzimba losikuwona ufihle inkazimulo kaNkulunkulu ngaphakathi. Ngakho-ke asihambi ngenyama, sihamba ngomoya. Akufanele sivumele inyama ikontrole umphefumulo wethu, ngoba inyama iyona enendawo ezofakwa la emgodini. Umphefumulo uphume uyoma phambi kaNkulunkulu. Uma kumphefumulo uthobele ikhoba, uzokusuthatha uphonse esihogweni. Esihogweni-ke ayaqhuma amabele ngoba kuyona indawo yawo. Akhala kakhulu amakholwa. Amakholwa-ke kuthiwa agcwele esihogweni ngoba number 1 awathetheleli, ikholwa linegqubu. Ikholwa linamanga, ikholwa liyahleba. Amakholwa kuphuma isondo, sebehleba ngumfundisi, sebehleba ngomzalwane othize, umbonile senze nje yenza ukuthi nokuthi, kuze kuhlukana amabandla ngenxa yabazalwane abahlebayo, ngenxa yamabele angafuni ukuhlukana namakholwa. Lithi-ke ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe, uza kushanelisa isibuya sakhe, abuthele amabele enqulubaneni yakhe, kepha amakhoba uzokwashisa ngomlilo ongacibekile. Umlilo wasesihogweni ocinywa ilutho, ngoba lithi iBhayibheli uthelwa isibabuli. Angazi-ke isibabuli kuchaza ukuthini ngolunye ulimi ozoluzwa. Into entisha ifane nopetrol. Uthatha upetrol ufake emlilweni, uvutha kakhulu, uthathe uparafini ufake emlilweni. So-ke isibabuli into eyenza umlilo ungatishi. So umlilo wasesihogweni awutishi, kodwa uhluke ngani lo mlilo wala? Awukushisi kuphele, ukushisa ukuthose ukuze uhlale usha nje. Inguna phakathi ufisa ukufa, awusezukwazi ukufa ngoba umlilo wakhona awubulali kodwa uyashisa. Ushisa ngaphezulu wonke umlilo esinawo la emhlabeni. Lithi izwi leNkosi ku-Isaiah 66 verse 24, bayakuphuma babone izidumbu zabantu abaphambukile kimi. Uma ufunda kwisambulo laphaya ku-20 ukuhlulelwa kwabantu, bazophonsa echibini lomlilo. Ichibi lomlilo lizobe lilaphaya belibuka laba basemhlabeni omusha, bebuka abantu besha ngoba bengazange bathande. Libeka-ke lithi labo uphuma babone izidumbu. Yini babizwe ngey'dumbu? Ngoba umuntu ongakholwa phambi kaNkulunkulu ufile. So-ke unjengesidumbu ngoba kakholwa. So-ke abantu sizokumbona ubaba wakho, umbaba wakho efe ethanda amadlozi, ekhonza amadlozi, ekhonza abangasekho, ngoba uNkulunkulu ufuna sikhonze yena ukunabantu akabadalile. Sisukhonza abantu akabadalile. So-ke ukumbonesha lobe qediwe uthando nozwelo, ngoba ngeke uyokomkhipha. Ingane yakho engafuni ukulalela ukuyibona isha, umzali wakho noma unkosikazi wakho noma indoda yakho izobe isha uma ingafuni ukukholwa. Lithi-ke bayakuphuma babone izidumbu zabantu abaphambukile kimi, ngokuba impethu yabo ayiyukufa nomlilo wabo awuyucima, babe isiningiso kuyo yonke inyama. Makuthiwa-ke impethu yakhona yifi, iyakwazi ukuphila emlilweni. Abakwaziyo-ke bathi injengensimbi impethu yakhona. So le mpethu le iyakudla, ishisa, ungeke ufe, ungeke uyisuse. Uma uthi ususa le qumenye kwenye indawo, izengenela nje uhlupho okuyohlushwa ngalo abantu abangakholwa. Abantu kuthiwa-ke abantu abebethanda abesifazane noma abesifazane abathanda besilisa, kunenyoka ekhona laphaya olala nayo. Le nyoka le iney'pikile emzimbeni wayo zonke, ifike ingene kuwe esithweni sangasese, ikulimaze, ikuhuzule, iyashisa. Noma ngabe ungowesilisa noma owesifazane, iphumela ithanda ukuphuma khona, la iphuma khona ubuhlungu ibuyele khona. Wenza lento obuyenza emhlabeni, lento yokuhlula ukuzithiba uzokuyenza esihogweni, usuyenza nenyoka yakhona eyinsimbi, inyoka yakhona eney'pikili, inyoka yakhona ezobe ikulimaza. Cabangani
ingunaphakade isikhathi esingapheli ngenxa yenjabulo yesikhashana. Ngakho masilahleni ukona sikhonze uNkulunkulu sibe ngcwele ngoba impethu yakhona yifi, inyoka yakhona yifi, umlilo wakhona ucishi. Uma ngichaza umprofeti uDaniel ku chapter 12 verse 2-3 uthi abaningi abalele emhlabathini wothula bayavuka, abanye bavukela ukuphila okuphakade, abanye ihlazo nokunengwa okuphakade, cabanga ngehlazo elingunaphakade. Ngoba uzokusho esihogweni nje kunjani unqunu awugqokile ngoba kobe kungekho kokugqoka. Yikho lithi izwi lenkosi uJesu sinikeza ingubo yokugqoka, nengubo siyinikiwe ivele ezulwini. Ubusisiwe umuntu olonda ingubo yakhe ibe mhlophe egazini lewulu. Siyiwasha ngoJesu, siyiwasha ngegazi, ingubo ihlale imhlophe. Kodwa abasha lapha esihogweni banqunu nje banje, bayihlazo, kodwa usungasalinakile unakubuhlungu bomlilo oluzwayo. Uthi kuverse 3 kaDaniel 12 abahlakaniphileyo bayokukhanya njengokukhazimula kwesibhakabhaka. Abanjani abahlakaniphile na? Abalizwile izwi balenza. Uhlakaniphile lo muntu lithi iBhayibheli Matthew 7 verse 21 lapha ku 24:5 lithi ufana nendoda eyakhe yayo phezu kwedwala. Umuntu oluzwayo izwi lenza ufana nendoda ehlakaniphileyo yakhe yayo phezu kwedwala, zafika imvula nezikhukhula ayiwanga leyo ndlu ngoba leyo ndlu yakhiwe phezu kwedwala. Simele ukwakha phezu kwedwala elinguJesu. Abahlakaniphileyo bayakukhanya njengokukhazimula kwesibhakabhaka, nabaphendulela umyaleleli, nabaphendulela abaningi ekulungeni bayokhanya njengezinkanyezi kuze kube phakade naphakade. Abaphendulela abaningi ekulungeni kusho ukuthi abaletha abantu ensindisweni, abaletha abantu ebandleni bazokhonza uNkulunkulu, abaletha abantu ekhaya lezwi bezokhonza uNkulunkulu. Lithi izwi bayofana nezinkanyezi, kanti abahlakaniphile bayokhazimula njengesibhakabhaka. So kukwena ukuthi ukhetha kuphi. Ufuna lolu suku oluvutha njengomlilo, lolu suku oluvutha njengeziko, njengo-oven, ufuna ukuhlala kulona, noma wena ufuna ukukhanya njengesibhakabhaka, ufuna ukuba uletha abantu ekulungeni ukuze ube njengenkanyezi ephakade naphakade. Lento ke izwakala njengenganekwane. Uyoyibona ngoba isifika. Kufana nokufa. Uma usaphila kumnandi uzizwe uyinsizwa uyintombi, bethi abafana unyathela ngabantwana, buke ngathi ukufa kukude nawe. Ngeshwa-ke khona abafa benganothisile, njengokuthi kwenzeka i-accident kuthuke ejobheni abangesabuzi, kanti abanye bayagula bese kuthiwa basegula kanje useyahamba, ubona ukuthi sebehlanganisa amakhanda bekuhleba usuyahamba-ke. So-ke abanye bayabona ukuthi bayahamba kodwa omunye akaboni. Usuku lokufa lunjengesele. Ngakho-ke kuyokusiza ukuthi umkhonto uNkulunkulu ungamhlanganisi nalutho, singamhlanganisi nasebelele. Sithi balele sibabiza ngey'thutha, siyabakhulumela athi umuntu usungikhulumela njengedlozi. Ngakho ngoba kahlehle balele laba bantu abazilutho, abasenalutho hlanganiswa nabo emhlabeni. Asisubakhonza-ke, asikhonzeni obadalile. Yazi kumnandi ukukhonza umuntu ongaphezu kwabo bonke abantu, ngoba ukhonza umuntu odale lo umkhonzayo wena. Kodwa kabalesabayo igama likaJehova lithi izwi bayotshekula njengamathole esibani. Siyawazi-ke amathole atshekula kanjani mase kuyonina esezoncelisa ejabula esebona ubisi luza. Sho njalo izwi lenkosi uMalaki verse 2 no-3 esesogxila kuye uthi kepha kinina enilesabayo igama lami kuyakuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo, niyakuphuma nitshekule njengamathole esibani. Sike salichaza-ke ilanga lokulunga elinamaphiko ukuthi ilanga linamaphiko. Kunezinto ezifihlakele kithi esingaziboni, njengokuthi uJoshua wathatha itshe walibeka wathi leli tshe loba ufakazi. Lifakaza kanjani itshe lingenawo umlomo?
itshe linomlomo ukuthi thina silinde imilomo efana neyethu. Itshe liyakhuluma silinde ukuthi likhuluma ulimi olukhulunywa yithina. Kwake kwakhuluma imvongolo ngelinye ilanga ishaywa umprofeti yathi kwake kwaba yini ngingakusi la ufuna ngusekhona na. Athi Jehova mvula amehlo abone, wayivuleka amehlo umprofeti wabona ingelosi phambi kwakhe imile iphethe inkemba. Imvongolo kanti ayifuna ukuhamba ngoba iyamphephisa. So ayikho into edalwe uNkulunkulu efile. Ayikho into edalwe uNkulunkulu engakhulumi. Yonke into edalwe uNkulunkulu iyakhuluma, iyaphila. Kuphela ukuthi thina sazi ukuthi into ephilayo enamakhala, into ephilayo ehambayo, kanti siyaphila isihlahla sikhona laphaya. Uphawu lokuthi isihlahla siyaphila ukuthi siyakhula. Itshe-ke limila linyakazi losuso umuntu, kodwa iBhayibheli isifundisa ukuthi netshe liyakwazi ukukhuluma, liyafakaza. Kuvuka indaba engake ngayixoxa ngelinye ilanga, mhlawumbe uyayazi, mhlawumbe awuyazi. La owesifazane wakhuluma nehlahla. Ihlahla ukuthi zenzani kodwa kwakuzokwenzeka kwenzekana. Lo wesifazane uthi wayehayika edolobheni lishisa ilanga kwama umlungu. Mayema umlungu emnika ilift wagibela wahamba naye wadlula esitolo. Umlungu amthengela amakana u2 ebreak ngenhlanhla wamthengela le drink ayithandayo engamubuzanga uthe ingajabuli. Awuthe umlungu singafika edrobheni wangena ehlathini umlungu. Mayefaka imoto ehlathini uthi ngabona kodwa hayi kusho ukuthi khona sekwenzeka. Ngathandaza ngenhliziyo uthi yangena imoto ehlathini yafika yapaka. Uthi indlela angena ngayo lo mlungu ikhombisa ukuthi uyayazi le ndawo ijwayele kahle kahle. Isikhowa sakhe uthi hayi mayingena umlungu khipha isibhamu phansi kwesihlalo wasibeka ku-dashboard uyamsabisa. Uthi mayesesibekile isibhamu umlungu wathatha isandla sakhe sakwaleyo ngapha ya-drive wasibeka emathangeni entombazane. Intombazane yathandaza uthi ngathi enhlizweni yami zihlahla ngoba kwakusehlathini ngeke nikubone ubunqunu bami namhlanje. Wakhuluma nehlahla uthi wasibeka umlungu isandla ukuthi ngasisusa ngasibuyisela kuyena. Wasibeka umlungu okwesibili uthi ngasisusa ngasiphindisa kuyena. Wasibeka okwesithathu uthi mayisibeka okwesithathu angangasisusa ngabeke esami phezu kwaso. Ngase ngithi kuye uyazi ukuthi lo ithempeli likaNkulunkulu na. Uthi wanele washo lawo mazwi sasuswa uyena umlungu isandla wathatha isibhamu wasifaka phansi kwesihlalo washaya ukhiye wasuka. Uxoshwe elithi uyazi ukuthi lo mzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu na. Uthi uthe mayesefika edrobheni wathi ngiyabonga wamkhulula emoyeni wenkanuko. Watshelani ihlahla wathi ihlahla ngeke nikubone ubunqunu bami. Zamuzwa ihlahla ngokwamuhumusha zathela umdalwazi ihlahla zathi nangu umuntu ezoreshwa uthini wena na wa-act uNkulunkulu. So ayikho into edalwe uNkulunkulu engakhulumi. Ushilo umphathi ohlelo edlule ngihlale ngisho yabona lihholo leli lidalwe lakhiwe ngezinto ezadalwa uNkulunkulu. Usimende wala inhlabathi namatshe nama-chemicals afakiwe athathwe ezintweni ezidalwe uNkulunkulu isihlahla nokunye. So leli hholo liyokhuluma ngelinye ilanga lithi usibanibani wayekhona kunenkonzo enje kanje kanje. Usibanibani wayekhona edlala iy'nsimbi kunenkonzo enje kanje kanje. Ulokhuluma libe ufakazi wentshumayelo eshunyayeliwe namhlanje. Ngakho-ke asikhetheni uJesu, simthathe uJesu abe yinkosi yethu nomsindisi wethu. Ngoba uyena lithi iBhayibheli uNkulunkulu ngaphandle kwendodana yakhe uJesu akadalanga lutho. Konke kuvele ngoJesu. Ngoba uJesu ivoice kaNkulunkulu ulizwi. Mayethi uNkulunkulu masenza abantu wayekhuluma ngoJesu ngoba uJesu ivoice yakhe. So uNkulunkulu kudale konke ethi makuvele ukukhanya wayekhuluma through uJesu ngoba uJesu yizwi. Ngakho-ke asihambeni ngokungcwele simkhonze uNkulunkulu. Unganaki inkathazo injabulo yesikhashana ngoba izojika ibe inkathazo kuwena yangona phakathi. Ngakho-ke uthi kuMalaki 4 verse 2-3 kepha kinina enilesaba igama lami yakuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo niyakuphuma nitshekule njengamathole esibane.
verse 3 niyawunyathela phansi ababi ngokuba bayakuba luthuli phansi kwamathe ezinyawo zenu ngosuku engilwenzayo kusho uJehova. Ababi sizobanyathela. Lisho ukuthini leli gama? Akunikhona ukuli-understand ngoba umuntu uma umnyathela uzolwa ngithi. Umuntu uma umnyathela uzokhala alwe akushaye. Cha, sizobe sibanyathela kuthiwa bazoba uluthuli. Noma amagama uma unyathela ke sithi uma uphuma ekhaya ubhona isicathulo sakho usacwebezela. Uhambe uye la uzothatha khona ibhasi noma itekisi. Uthi ufika lapho libe sesingcolile isicathulo asacwebezela angithi. So banyathela kanjalo ke babe uthuli. Njokusuka unyathela intuthwane awuzwa nokuza uthi uyinyathelile intuthwane akufani unyathela ixi. So ke bazoba uthuli lwethu. Cabanga-ke umuntu ongakholwa oyisihlobo sakho umhloniphayo namhlanje la yokumnyathela ngoba uyobe engafunanga ukukholwa. Bayoba uthuli phansi kwenyawo zethu. Nini uthi uJehova ngosuku engilwenzayo. Lolu suku lulodwa ayolwenza sengilichazile oluyinkinga oluzobe luvutha njengeziko ngapha luzobe luwusuku olunelanga elinokuphilisa emaphikweni alo. But it's one day. Oya ngokuthi wena ukhetha ukuthi lube njani kuwe lolu suku. Ngempela lolu suku liyoba isimangaliso. Nanku umbiko oqondene nabenza okubi. Inkosi uJesu Kristu athe ngiwudlulisele kubona. Isaiah 46 verse 8 ka 13. Khumbulani lokhu nime niqine nibuye nicabange ezinhlizweni zenu nina benzi bokubi. Ngoba umwenzi wokubi ubuya ngayiniki ithuba lokucabanga. Wokucabanga mhlawumbe uwedwa usetoilet nazibuya khona indawo. Uthi usuwedwa ivalele endlini yakho. Abanye kuthiwa bafunda newspaper. Abanye gijima umqondo usukucabanga inkinga obhekene nayo. Khumbulani izinto zokuqala zamandulo ngokuba nginguNkulunkulu akakho omunye. Yebo nginguNkulunkulu akakho njengami. Akakho njengoNkulunkulu. Awucabange iBhayibheli manje sitshela lithi akazange abe khona uNkulunkulu ngaphambi kwakhe. Akayuba khona futhi uNkulunkulu emva kwakhe ngoba likhi ngaphambi kwakhe alikhi ngemva kwakhe. Uma ufuna ukucabanga ukuthi kanti kwakunjani emhlabeni umingqondo kodwa sikwazi ukuthi ukhona odale konke lokho esikubonayo. Athe asenza abantu ngomfanekiso wethu. Futhi njengoba mina ngikhuka nje ngibuka uNkulunkulu ngoba singumfanekiso wakhe. Kodwa ngalelo langa sobe simbuka amehlo namehlo. Ngalolu suku ayolwenza ngoba lolu suku lobe lunzima. Uthi ke abantu abakhumbula izinto zakuqala zamandulo ngokuba nginguNkulunkulu akakho omunye. Yebo nginguNkulunkulu akakho njengami. Izinto engizimemezela ngaphambili okuyokwenzeka nasendulo izinto engake ngazenza nasendulo izinto ezingakenziwa ngokuthi icebo lami liyokuma ngiyakwenza yonke intando yami. Into ayicebile uNkulunkulu izoma. Uthi mina engibizime eMpumalanga nomuntu wecebo lami ezweni elikude. Yebo ngikhulumile ngingaye ukukufikisa na. Nginqumile ngingaye ukwenza. uNkulunkulu into ayinqumile uyayenza noma yini noma kanjani. Awubukila uNkulunkulu wathi ilanga liphume lishona lenza lento ayikhulumayo ngoba izwi lakhe limile akekho omelana necebo lakhe. Ubuka ulwandle mufunda uGenesis 1 verse 1 lwalumboze verse 2 lwalumboze umhlaba amanzi ayimboze umhlaba ngaleso sikhathi. Wakhuluma wathi amanzi awahlukane kube namanzi aphezulu namanzi aphansi. Aphezulu wathi awaqina akhe isibhakabhaka. Isibhakabhaka leso sibonayo amanzi ukuthi yini angaqhumi alalele izwi lakhe alikhuluma ngaleli ala. Ilanga liyashisa kodwa ukushisa kwelanga kwenza isibhakabhaka sincibilike kuchitheka amanzi. Ngendlela yakho ukuthi ukudale kanjani uzocabanga umqondo. Ubungemkhonze ke lo uNkulunkulu wenza isimangaliso. Liyashisa ilanga uma ungathatha amanzi wabeke enkomishini wabeke ngaphandle udlulisa amabili amathathu uzowathola esehlile ehliswe yini
ukushisa kwelanga evaporator awuhamuka, kodwa isibhakabhaka sishi ngoba masingasha amanzi lawo siwabukayo azohla asichitha simboze. Ngezwi lakhe kuphela akazange afukuze, bathi amanzi ahlukana. Asale emhlabeni wathi awahamba aqoqane ndawonye ulwandle lodwa, aqoqana amanzi. Awekho thina sihlezi lapha eduze kolwandle, selokhu safika umedina kule nsimbi ayodina kule nsimbi. Ngeke adlule ngoba washo ngezwi lakhe. So into ayikhulumile ayishintshi, ithini esishintshayo. Wathi mayethi umuntu uyofa aphenduka uthuli lomhlabathi, ukhona ongafi? Akekho. Wonke umuntu uyafa ngoba wakhuluma ngeJesu Adam noEva. So into ayikhulumile izokwenzeka. Ungayithatha njengenganekwane wena, uzophaphama isenzeka kuwena. Uthi kuverse 5 Isaiah 46, niyakumfanisa ningilinganise nobani? Ningiqhathanise nobani ukuba sifanane na? Ubani odala izulu, ubani odala umhlaba, ubani odala umuntu? Uzomfanisa nobani? Akekho ungamkhonza uthanda ukumkhonza. Khona uNkulunkulu bala emhlabeni abakhonzwayo esiyana betholetha abalambayo abakhonza kuthiwa uNkulunkulu. Naye usazoma phambi kwalo odale yena wadala thina, ahlulelwe naye akhonze esihogweni uma engenzanga kahle. So sisazoma sonke phambi kaNkulunkulu. Luyeza usuku oluvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi luzobashisa lubenza amabibi, lungabashiyeli impande nagatsha. Ngakho-ke akakho ongasindisa uJehova kuphela, owathumela indodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi yethu. Isaiah 43 verse 11 ka-13 uthi mina nginguJehova, ngaphandle kwami akakho umsindisi. Akekho umuntu oyokuphephisa, akekho umuntu oyokusindisa olakeni lwakhe ngaphandle ukuthi usindise umnikazi wolakhe. Verse 12 uthi ngimemezele, ngisindisile, ngizwisile, ungakabikho uNkulunkulu wabezizwe phakathi kwenu. Yebo, ningofakazi bami, kusho uJehova, mina nginguNkulunkulu. Verse 13 uthi yebo, kwasendulo nginguye, akakho ongaphula esandleni sami. Lapho ngisebenza, ubani ongangivimbela na? uNkulunkulu uyasithanda. uNkulunkulu esenza into akekho ongamvimbi. Icebo lakhe lingevinjwe umuntu. Yonke into eyikhulumile iyafezeka, yonke into eyikhulumile iyenzeka. uNkulunkulu-ke uyasithanda. Masilwamukele uthando lakhe aliveza ngendodana yakhe kuJohn chapter 3 verse 16. Sizowathinta nje amanye amavesi. Lithi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa, ukuba yilona loyo kholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila phakathi. Ivesi ejwayelekile leli, ivesi elaziwayo leli, kodwa leli holo lofakaza ngelinye ilanga lithi walizwa, walilalela, wezwa ukuthi uNkulunkulu walithanda izwe wathumela indodana yakhe. Athi verse 17 ngokuba uNkulunkulu akayithumelanga indodana yakhe ukuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Usindisiwe wena na? Mawusindisiwe uhlukene nesono na? Ngoba khona ukusindiswa bese uphila esonweni. Asihlukaneni nezono. Athi verse 18 okholwayo yiyo kahlulelwa, yiyo indodana kahlulelwa, ongakholwa usahlulelwa. So ungakholwa kukodwa usuwahlulelwe, ungakholwa kukodwa kunesjeziso kuzokuphonsa phi esihogweni. Ngakho-ke kubizwa ukuthi ukholwe, ngoba uma ungakholwa usazobona wena. Kuzwakala kuyinganekane-ke namhlanje kanti cha. Ngakho-ke okholwayo akahlulelwe, ongakholwa wahlulelwe lokhu engakholwanga egameni lendodana ezelo yodwa kaNkulunkulu. Verse 36 okholwa indodana unokuphila okuphakade, kepha ongakholwa indodana ngayibona ukuphila, kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Uhamba nje wena intukuthelo ikulindile. Ngakho-ke okholwayo, John chapter 5 verse 24, ngiqinisile ngithi kini ozwe izwi lami
akholwe ngomthumileyo unokuphila okuphakade. Athi uJesu akayi kwahlulelweni. Ngosuku lokwahlulelwa bafowethu abangcwele ngeke bahlulelwe, kodwa ibona abazohlulelwa izwe noJesu. Ufunda incwadi kaJuda chapter 1 verse 14. Ibona abazohlulela izwe noJesu, kodwa okholwayo, kusho njalo uJesu, ozwa izwi lami akholwe ngomthumileyo unokuphila okuphakade akaye kwahlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Ukufa okukhulunywa ngakho la akhona ukufa komzimba lwesuthatha sutshale emgodini, ukufa komuntu odla isono. Njengoba asho uNkulunkulu wathi ku-Adamu, uma udlile kulo muthi uyofana nokufa. Wayingasho ukufa kokuphuma komphefumulo, kodwa ukuthi uzomkhipha e-Edeni. Ukhishwe e-Edeni uphawu lokukhishwa ebandleni likaNkulunkulu, uphawu lokukhishwa e-Edeni noma ezulwini. Usufileke uma ungekho ezulwini, siba sezulwini sisesemhlabeni ngenxa yokuphila impilo engcwele kaNkulunkulu. Usuku lukaJehova luyeza. Athi uMalaki 4 verse 1 ngokuba bheka luyeza usuku lukutha njengeziko. Bafowethu umaHebheru 9 verse 27 lithi kumiselwe ukuthi umuntu afe kanye emva kwalokho ukwahlulelwa. Wonke umuntu ufa kanye akafi kabili emva kwalokho ukwahlulelwa. Yonke inyama, akekho umuntu omele othile njengentethe, sisazofa. Lolu suku luvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi bayoba ngamabili. Kuyakubashisa lolu suku oluzayo, kusho uJehova Sebawothi. Lungabashiyeli impande nagatsha, kepha kunina enilesaba igama lami kuyaphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni abo. Niyaphuma nithekule njengamathole esibane, niyakunyathela phansi ababi babe uthuli phansi kwezinyawo zenu. Ngosuku engilwenzayo, usho uJehova Sebawothi, ngoba uzolwenza lolu suku alukho njengamanje, kodwa luyeza. Uyolwenza ngaleso sikhathi. Ukuthi uzolwenza kanjani esikwazi ukuthi uzolwenza, ngoba icebo lakhe alivinjwa muntu. Ngakho-ke balekele intukuthelo ezayo kaNkulunkulu, ibalekele. Basho njalo uJohane uMbhaphatisi etshela abaFarisi bezifuna ukubhabhatiswa bengavumeli izono. Wathi uJohane, nitshele obani ukuthi nibalekele ulaka oluzayo kaNkulunkulu na? Ngoba kahle kahle umbhabhadiso ukubalekela ulaka. Uthi-ke kodwa nidlulanga la kudlulwa khona kuvunywa izono. Uthi kambe nina nithi niyingane zika-Abrahama, uNkulunkulu angambusela u-Abrahama abantwana kulawo matshe. Abesethi uyeza ozemva kwami, angifanele nokuthinta intambo nesicathulo sami. Athi uyeza ozemva kwami, ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe. Uzohlukanisa amabele namakhoba, awathatha amakhoba awaphonse emlilweni, amabele awangenise ekhaya ezulwini. Kukwena ukuthi ufisa ukuthi ungahlukani namakhoba akho, ukuze ube yikhoba, ube yibele eliyosha namakhoba esigogweni nawo. Kodwa kube kufanele umlalele uJesu, bekufanele umhloniphe. Uthi ngime emnyango ngiyanqonqotha, ozwayo avule ngizongena, ngihlale naye, ngidle naye, adle nawe. Kodwa akaphoqi umuntu, ayakekho ophoqiwe ukuthi akhona, kodwa kuyosikhumbula lesi sikhathi. Lokukhumbula lolu suku, izwi bathi esihogweni bayakhala bacela nje u-60 minutes. Bayasha bathi Nkosi siphu 60 minutes sibuyele emhlabeni, ngoba u-60 minutes uwanele ukusindiswa. 60 minutes uqolo ubafuna iminute, u-60 seconds. 60 seconds uwanele ukhule kuRoma 10 verse 9 usindiswe. Bakhalela isecond nje bese emhlabeni, lento 60 seconds bese emhlabeni. Bafuna nje iminute, bathi Nkosi ngibuyisele emhlabeni iminute elilodwa. Bakhohle ukuthi imizimba yabo sibolile phansi emathuneni, ayikho indawo yokuthi babuye emhlabeni. Kodwa manje ngenxa yokuthi bahlupheka bayasha esihogweni, ufisa ukubuya, ngoba ngale kwethu akukho ukusindiswa. Ukusindiswa kunganeno kwethu, sisanikeziwe ithuba. Wonke umuntu ulinikiwe ithuba ukuthi aphenduke. Leli holo lokufakazi, ngibuze noma ungibuza ngalelo langa, selikhuluma lifakazi.
ngoba nomhlaba uyafakaza. Yonke into edalwe uNkulunkulu iwufakazi. Wena uyazazi izinto zenzile. Buyela kuNkulunkulu, buyela kuJehova. Ngikuncenga ngikuKristu ngithi phenduka ushiye izono zakho. Noma ungaba umzalwane, uma usaphila esonweni, ngeke ezulwini. Ngisho isono esincane osicabangayo asingene ezulwini. Basho njalo omunye umlungu engibuza, bathi usho ukuthi isono esincane ensibane ngeke ngingene naso na. Asingene isono ezulwini. Izulu lingcwele, uNkulunkulu wethu ungcwele, uJesu Kristu ungcwele, mase sinika umoya ongcwele ophila phakathi kwethu. Isono asingene ezulwini. Izono zivunywa nganeno wethulo, ngale wethuna zivunywa. Athi uNumeri 32 verse 23, bheka uma ningenzi njalo isono senu siyakumfumana. Isono siyamfumana umuntu, isono siyamlandela umuntu. Kukahle la nisemakhaya nifuyela izinto, ukubone uma uphumile ekhaya kanti ayibonanga ukuthi sesitobhini nawe usulinda ukugibela ubone nje sifika. Isiyenze njani ikuzwile ngomkhondo yakulandela. Isono siyokufumana, isono sakho siyokulandela. Angivale ngalomfanekiso wekhehla oyiqiniso ngonamanga. Ikhehla lalithonta inkomo, laliphila ngokumthonta inkomo zabantu. Lihambe inyanga abantu bazi ukuthi lona elithontayo kodwa besaba ukul-approach. Liyintshontshwe inkomo liyidayise, lihlabe ihlabekayo lidle. One day lagula ikhehla, lafika lapho ubonana khonto liyahamba, lase liyaqala lakhuluma emndenini. Lathi na ngiyalinganisa ngalezi inkomo, zashiwo sengayikhohlwa kodwa ngizolinganisa. Lathi nazi inkomo zakwamkhize zingivimbile, angikwazi ukuhamba. Nginembizele into yamndeni wakwamkhize liwuchaze, ngizoxolisa bona ngantshontsha inkomo zabo. Ithi ingane ziyobalana. Kuthiwa nje uma bengena nje endlini, uthungeke umlomo ikhehla likwazi ukukhuluma. Bathi ukhuluma umkhulu uzothi do, baphume bahambe. Nase behambile lisale likhuluma. Libize eminye imindeni, layibiza kwazi baphuma umphefumulo, ngoba isono sakho siyokufumana. Isono umuntu siyamfumana. Lokho okwenzayo uyokwenza nangale kwethuna. Uzoqala uhambe emhlabeni. Angazi ukuthi yini semkhumbula indaba yomfundisi. Umfundisi wayethanda imali. Kuthiwa wagula umfundisi, ethi khonza imali engashumayela ivangeli eliphilayo. Theselele embhedeni, baphuma abazalwane on a Sunday, akuyona futhi ingane ewanele. Ixoxelwe umzalwane wayekhona esibhedlela. Umfundisi wababiza beza ngesonto bezombona abazalwane bephuma enkolizweni. Bathi babethi umfundisi asikhuleke, wathi it's too late. Ndaba ukukhuleka isebenzi, thelani imali la. Eshegula umuntu elele engakwazi nokuphenduka. Bathi umfundisi sifuna ukukhuleka, wathi it's too late, khohlwana umkhuleko, thelani imali la. Babona ukuthi hayi sekungaphekwa amandla abo, bahamba phela ngelo losuku bashona. Ngoba isono sakho siyokufumana. Omama abadla ukudla kwengane eziqomile, basono sakho siyokufumana. Udla ukungcola, udla amanyala, uyazi uhluphekile, ngiyavuma, kodwa ingane yakho yazi ayisebenzi, ithandana nalo yasomatekisi kuye negrosa, kudliwe la ekhaya. Le grosa izokuthatha ikufaka esihogweni. Omunye umama ingane yakhe ayenza lokho, yagula, yaphathwa yini ithumba esithweni sangasese. Thela ibamba ithumba, athi umama mntanami lala phansi ngikhaya. Alala ingane yavula imlenze, waqala wayikhama ithumba. Thema ethu likhama ithumba, ethi ingane ma kunezwi elithi angikutshela lokubovu okukhamayo kudle. Wanyanya umama wathile into uyikhulumayo, ngizokudla kanjani? Athi ingane kusho izwi. Uqhubeka umama athi uyakhama, athi mama lithi izwi ngitshela ukuthi idla. Lithe ngane uyayidla le grosa engibuya nayo usuke ngiyisebenze ngayo lento. Usukudla lokubovu okubonayo njengamanje. Budle. Ungadli upoison. Mhlambe umsebenzi osebenza wothola kabuhlungu, walala nemenenja. Uzofunza izingane zakho
ufunza indoda yakho ukudla okungcolile wakuthola ngemali udize ngomzimba wakho. Qaphela usuku oluvutha njengeziko liyeza, luzofika lokushisa lungakushiyela impande nagatsha. Sithandaze inkosi siphelile. Babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga. Ngiyabathanda bonke laba bantu abakhona la namhlanje ngeqiniso likhulumile. Siyabonga Moya Ongcwele, siyabonga ukuthi ukhulumile. Engikucelayo ukuthi banikeze ithuba lungakafiki usuku lukaJehova, kube yilona loyo aphenduke, kube yilona loyo avuma izono zakhe, ngoba luyeza lolu suku luyobashisa lungabashiyeli impande nagatsha. Kodwa laba abalesaba igama lakho kuyophuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni abo. Siyabonga Nkosi ngale nkonzo, sithatha udumo lonke lumuzi wakho usise kuyilona loyo ufikile, balondoloze endleleni bonke sebephindele emuva bagcine le nkonzo ilobeke enhliziyweni. Moya Ongcwele uyikhulume kakhulu leyo nto leyo ephathelene naloyo, imudle azaphenduke, ngoba ufuna bonke abantu baphenduke basindiswe baze bafinyelele ekulazini iqiniso. uJesu Kristu inkosi. Amen. Inkosi ephakemeyo, ongeni